Udumo malube kuyise nendodana nomoya oyingcwele. Ngiyababingelela abantu abasha egameni likaJesu. Ngifisa-ke namhlanje abantu abasha ke sibuke ukubaluleka kukaSonto Sikole. Ukubaluleka kukaSonto Sikole. Ngicela ke sibheke uMark chapter 10 verse 13 kuya ku-16. Bese siphinda futhi sibheka uLuke 2 verse 49 kuya ku-52. Ngifuna ke ukugcizelela indaba kaSonto Sikole. Njengoba ke ningabantu abasha, umsebenzi wenu ebandleni akusikona nje ukuqhantsha negqumagqume. Kube ngathi nina umsebenzi wenu i-entertainment. Endlini kaNkulunkulu sizele ukuzodumisa, asizele i-entertainment. Ngiyaxolisa ukubeka nje kube lihlaza kanjalo, ngoba phakathi kwenu kuze kube khona abanayo nje lento ukuthi mangakafiki mina akuzudumiseka. Bantu bami, uma ngabe sisemsebenzini kaNkulunkulu uyakukhulekela ukuba namehlo kamoya, umbuze uNkulunkulu ukuthi i-assignment yakhe akunikeze yona iyiphi. Namhlanje nake ngifuna ukukhuluma ngokubaluleka kukaSonto Sikole, Sunday School. Abantu abaningi, ngisho abakholwayo, abayiqapheli indaba kaSonto Sikole. Babona nje ukuchitha isikhathi nento nje ebhorayo. Kepha uma uqaphela uMark chapter 10 verse 13, kunabathile abembuleleka ukuthi umntwana udinga ukubusiswa nguJesu esemncane. Kodwa abafundi bakaJesu uqobo bayabathethisa laba bantu bebeletha ingane. uJesu uze naye useyalwa-ke manje uthi hayibo, vumelani abantwana beze kimi ningabanqabeli. A, E, I, O, U, umntwana umfunda laphaya emazingeni aphansi esikoleni. Angeke afike e-high school nase-university engamazi u-A, E, I, O, U. Lento yokuthi uSunday School awuqinile kahle hle emabandleni, usikhiphela abantu abasha abantekenteke abangenayo i-foundation eqinile. Bese kulokuthiwa umuntu omusha uwile ingenxa yokuthi i-foundation yakhe ibingeyinhle. Umntwana ohambe uSunday School o-objective, uSunday School okwazi wathi kwakhiwa umKristu la, ngoba uma ngabe ukwaSunday School fe ugcine engqondweni ukuthi ukhanda umKristu la. Ingakho kunezizwe ezithanda kakhulu ukusebenzisa abantwana bazo besebancane emabhizinisini ukuze lezi ngane zizokhula zi-business minded. So-ke nathi uma ngabe sihlose ukukhipha ama-Christians, quality Christians amadala, kusho kufanele sibaqale lapha bebancane, bafundisa u-A, E, I, O, U wakwa-Christianity.
njengoba u-A-E-I-O walapha e-primary udlula nawe e-high school udlula nawe e-university uzungena enhlabathini ungamkhohlwanga ngoba wamfunda kuphi lapha e-primary wagxila. Nento zikaNkulunkulu-ke zidinga ukugxiliswa lapha yakwa-Sunday school ukuze ama-teenagers kuzobe kwama-teenagers aqine qinqo. Kufike abantu kuba abantu bathi mebefika kwi-stage sokuba abantu abasha baqine qinqo. Bafike kwi-age yokuba omama baqine qinqo. Bafike kwi-age yokuba obaba baqine qinqo. Bafike kwi-age yokuthi benze umsebenzi kaNkulunkulu bawuphathise kwey'khali zabentunkwa. Abantu abangeke babanga iy'khundla ngoba bokwazi at an early age ukuthi isikhundla sine-responsibility engakanani. Ukukholwa akusona i-status. Ukuba nesikhundla emsebenzini kaNkulunkulu akusona i-status kodwa i-responsibility ne-accountability. Anginiphindele lokhu bantu abasha. Njengoba sesaba sesikhathini la abantu bethanda khona iy'khundla baze bazilwele baze bazibange zaphakathi endlini kaNkulunkulu. Nizogcina engqondweni zenu ukuthi isikhundla emsebenzini kaNkulunkulu asisona i-status kodwa sine-accountability ne-responsibility. Hayi phambi kwebandla lakho naphambi komfundisi wakho, phambi kukaNkulunkulu uqobo. Indaba endeke leyo-ke engoyikhuluma abantu abami ngelinye ilanga. Namhlanje ngila ekutheni hayi bo sonto sikole uyadingeka. Into etshalwa kubantwana bekhula bakhula nayo. Lize lithi izwi kaNkulunkulu khulisa umntwana ngendlela okuyokuba ngeyakhe okuyothi uma esemdala angasuki kuyo. Izifundiso zakwa-Sunday school makungabi ezokugcina icala kodwa makube ezizosiza umntwana ekukhuleni kwakhe njengaloku kwenzeka kuphi kwa-A-E-I-O-U e-primary. Uverse 14 uthi abantwana mabavunyelwe beze kuJesu. Lokhu kunika umzali ijoka ukuthi yena uyamvumela umntwana wakhe ukuthi aye kusonto sikole. Kusukela ngoMsombuluko uya kuLesihlanu uyamvumela futhi aze amgqugquzele ukuthi aye esikoleni la ayofunda khona u-A-E-I-O-U. Kodwa ngesonto ekuseni ababaningi abazali abakwazi ukugqugquzela abantwana ukuthi abaye phela kusonto sikole bayofunda u-A-E-I-O-U wakwa-Christianity. Hayi ngesonto ufayileni nje ukhisimusi nje noNew Year abantwana bayalwayizela nje emgaqweni. Into efanele yaqashwa abazali ukuthi uJesu ucela imvumo kubazali ukuthi abantwana mabavunyelwe uthi uJesu vumelani abantwana bezeke. Kodwa-ke kukhona into abazali abahluleka ukuyibona ukuthi uSathane akacela imvumo kumzali uyazithathela umntwana. uJesu ngapha ucela imvumo kubazali uthi bavumeleni abantwana bezekini. uSathane akacela imvumo kumzali uyazithathela umntwana. Uzothi-ke omunye umzali nangilogogo uthi uSathane uthathela abantwana bethu mangabe kunjani. 1 bathatha ngefoni. Noma ngabe umntana akhe akanayo ifoni awumthengelanga wena ifoni kodwa abangani bakhe banayo. Uzomthola engasakuthandathandi nje nokuba segcekeni ekhaya ngoba uyaphi uya kubangani bakhe abanefoni uyochofa.
awunasiqiniseko sokuthi kuchofwa ini, njengoba engekho leli egcekeni eyele kubangani bakhe eyochofa ifoni, awubazi ukuthi bachofa ini. Usathane already ubhizi yabantshontsha ngale foni yabangani bakhe. Bese kuba okwesibili indlela usathane abantwana abantshontsha ngayo, i-TV. Ziningi izinto eziphambene nengqondo yomntwana ezilaphaya kwi-TV. Usathane kuthanda kakhulu ukuyisebenzisa i-TV ukuntshontsha abantwana, akabaceli kubazali. Ama-channels abantwana bawazi ngaphezu kwabazali. Nanokuthi ukuthi kudlala nini, ukuthi kudlala nini. Umzali uselele uyabhuqa ubuthongo, iy'ngane zisahlezi ziqolozele i-TV. Usathane ubhizi untshontsha izingqondo zey'ngane, akazicelile umzali. Kube izidakamizwa. Labantwana abadla izidakamizwa, akekho umzali ongasho ukuthi la ekhaya izidakamizwa sezangena, kodwa akazi ukuthi zangena nini. Ngeke asho ukuthi zikhona izidakamizwa la ekhaya ziyadliwa futhi zaqala ngesikhathi esisokuthi, ngoba usathane uyamntshontsha umntwana. Akamceli kumzali. Ukuyomdlisa, ukumqalisa izidakamizwa, uyamntshontsha. Uyobona sekwabakudala ukuthi lo mntwana wala ekhaya udla izidakamizwa. Okukanye futhi uzwe ngabantu ukuthi umntwana la ekhaya udla izidakamizwa. Futhi mawuthanda ungaze umphikele ngoba usathane ubhizi uyamntshontsha lo mntwana. Akamcelile kuwe kodwa usemhlohlile izidakamizwa. Bese kuba inkanuko. Ingakho namhlanje sinabantwana abakhulelwa beno 12 years. Usathane ubantshontshile at a very early age. Wabafundisa indaba yenkanuko. Wabafundisa ucansi. Angeke wazi ukuthi umntwana wakho usekhulelwe eneminyaka ewu-12, 13, 14. Wayekufunde nini indaba yocansi? Usathane wamenza kanjani? Wamntshontsha. Usathane akaceli ingane kumzali, kodwa uJesu uyabacela. Uthi vumelani abantwana bezekile, ningabanqabeli. Angithi-ke sithe usathane bafundisa no uyabantshontsha, akaceli imvumo, bese futhi bafundisa nje kwasani oluphambene nempilo esimeme yomuntu. Right. So-ke buka-ke manje ukuthi mawumvumelile umntwana wakho waya kuJesu, waya kusonto sikole, ufika benzeni uJesu abantwana na? Bheka-ke izwi kaNkulunkulu njengoba sithe sifunda uMark chapter 10 verse 13 kuya ku-16. Wabagona uJesu, wabeka izandla zakhe phezu kwabo, wababusisa. Uyeza ukuthi abantwana bakasonto sikole banenhlanhla engakanani. Kuyinhlanhla ukuthi abe nomzali omvumelayo, inhlanhla enkulu kakhulu leyo. Inhlanhla enkulu yesibili ukuthi mefika endlini kaNkulunkulu, uJesu umenza njani? Uyamgona, ambeke izandla bese embusisa. Yazani inhlanhla lengane. Lengane isandla sikaJehova sesiphezu kwayo. Lengane isibiyelwe at an early age ngoba umzali wayo uyivumelile. Yaya kuphi? Kusonto sikole. Yafundiswa amaqiniso ngomdali wayo, njengoba izwi kaNkulunkulu lithi uNkulunkulu yedwa unamacebo amahle ngomuntu. Jeremiah chapter 29 verse 11. Ngimthanda i-version uGood News methi I alone
uthi uNkulunkulu mina ngedwa. So manje uyayibona le ngane yakasonto sikole ikhula yazi ukuthi kukhona umdali onamacebo amahle ngayo. Noma ngabe iyashonelwa abazali, noma ngabe izalwa ekhaya elimpofu, noma ngabe izalwa abazali abangasebenzi, kodwa le ngane ikhula engqondweni yayo ingenayo inkinga. Ithi uNkulunkulu engimkhonzayo uthe unamacebo amahle ngayo. Okay. So ke manje uyabona ukuthi umzali unenhlanhla enkulu kangakanani yokuba nengane ekhule igoniwe uNkulunkulu, yakhula futhi injani ibusisiwe uNkulunkulu. Manje nake bekuyokumsiza ke umzali ukuthi ayidedele ingane iye kusonto sikole. Ngifuna ke manje ke sibheke umvuzo wokudedela ingane ukuba iye kusonto sikole. Ngifuna ke sibheke u1 Samuel chapter 3. Lapha ku1 Samuel chapter 3 ila izwi kaNkulunkulu liveza ukuthi uSamuel wahlala ethempelini nompristi uEli emncane. Izwi kaNkulunkulu lithi wakhula uSamuel ekhulela kuphi? Endlini kaNkulunkulu. Kukhona iculo eliculwayo elithi khuluma nami ngikulalele. Iculo lelo elisuka lapha kule ngane ewuSamuel, u1 Samuel chapter 3. La yathi le ngane uma ngabe ihleli noSamuel, ihleli noEli, uSamuel ehleli noEli, uSamuel uhlale noEli nompristi uEli esemncane. Uthi mehleli nompristi uEli uSamuel useyalizwa iphimbo angalaziyo ahlulwa ukuli-interpreta. Uyayibona ingane ekhulele ethempelini ilizwa iphimbo likaNkulunkulu at a very early age, noma ngabe ke ngenxa yobungane bayo iyehluleka ukuli-interpreta. Bakhona abadala abazoyi-interpretela lona. Le ngane iziyabuyela kuEli okwesibili, iphinde ibuyele kuEli okwesithathu. Lelizwe liyibelesele ingane, futhi ingane elizwa kahle ihlulwa nje ukuli-interpreta. Usethu Eli, okay, maliphinda libuyele lo lizwi ubothi khuluma Nkosi ngikulalele. Kwase kuqhamuka leli culo ke lithi khuluma nami ngikulalele. Manje uyawubona umvuzo wengane ekhulela ethempelini. Zithe ezinye ingane zizwa yonke imisindo yezwe yamatoyitoyi neyexuku, yona ibe izwa iphimbo likaNkulunkulu. Hallelujah. Uthi uJesu uvumelani abantwana bezike. Uma ngabe uyibheka indaba yomuntu ohamba noNkulunkulu at an early age, uDavide uzathi noma ngihamba esigodini sethu lokufa athi angikwesaba okubi, athi isizathu sakhe sokungesabi ingoba wena Jehova unami. Awuyikuthanda mzali ukuthi ube nengane enjalo ethi iphume ekuseni iye esikoleni nesicathulo sayo esitshekile, ungenayo imali yokuthenga esinye, kodwa ingabasaba abanye abantwana. Ithi mina angikwesaba okubi, angikusaba ukuhlekwa ezinye ingane, mina ngiyesikoleni futhi ngofike ngifunde ngiphasi. Ngobani? Iyazi ukuthi uNkulunkulu unamacebo amahle ngayo, yize inesicathulo esitshekile, yize inobhakha oqhumile. Aqhubeka uDavide athi okuhle nomusa kuyakungilandela. Le ngane yutshetha ubhakha wayo oqhumile njena, ihamba nesicathulo sayo esitshekile njena, iyazi ukuthi kodwa ngelinye ilanga okuhle nomusa kuyokuyilandela.
bese athi uDavide sengiyokuhlala endlini kaJehova. Le ngane ithi izohlala yize isicathulo sitshekile. Le ngane ithi izohlala yize ubhakho uqhumile. Ayisho ukuthi mina angisezukuya kusonto sikole ngoba naku phela mina abazali bami abasebenzi ngizogqokana. Kwasonto sikole akukhona embukisweni. Kwasonto sikole akukhona kwi-competition yokuthi ingane igqoke ini. Mzali bekuyokusiza ukuhambisa umntwana wakho kusonto sikole. Noma ngabe izimo zasekhaya zinjani. Impela okuhle nomusa yokuyilandela leyo ngane. Kuyobe sekuyitestimony yokuthi wawungasebenzi. Kuyobe sekuyitestimony ukuthi kwaqhamuka umuntu othile wayicosha, wayimbathisa, wayipha ukudla, waze wayisa ngisho esikoleni, wayithengela into zesikole. uDavide ke uthi sengiyokuhlala endlini kaJehova. Ingane mayenziwe ukuthi ihlale endlini kaNkulunkulu iqholoshe. Ingafili inferior. Ingalangazeleli lempilo ephilwa lezi ngane ezilapha ngaphandle. Okay. Manje nake uma ngabe sibheka uJesu ngelinye ilanga uhamba nabazali bakhe usesala kuphi ethempelini. Muhle mzali umntwana olahlekela ethempelini kunomntwana olahlekela letiyeleni, kunomntwana olahlekela kubangani, kunomntwana ombona ngoba esebuyile ongamazi ukuthi kade kuphi. uJesu lana uhamba nabazali bakhe uyalahleka la ethempelini, uyasala. Muhle umntwana olahlekela ethempelini. Kodwa akubona bonke abantwana abazokwazi ukulahlekela ethempelini uma ngabe bengatholanga i-background yakwasonto sikole. Ababaningi abokwazi ukulahlekela ethempelini. uJesu lana ulahlekele ethempelini. Abazali bakhe bayamthungada. Into edalela ukuthi alahlekele ethempelini ingoba vele bekujwayele ukuhamba nabazali bakhe kuyaphi ethempelini. Ukhule naye ehamba indaba yethempeli. Indlini kaNkulunkulu nje uJesu wakhula azi kahle. Asenzeni abantwana uSunday school bamazi kahle, indlu kaNkulunkulu bayazi kahle, isikhathi sokuya endlini kaNkulunkulu basazi kahle. Ngiyafisa ukuthi ke sibheke uverse 52 kaLuke chapter 2. Bese siphinda futhi sibheka uverse 10 kaSamuel chapter 3. Umntwana okhulela ethempelini uba nokuhlakani, uba ne-wisdom. Uba ne-wisdom. Akabi nobucleva. Ngoba kwesi sikhathi ke kubuya ngathi awuhlakaniphile kabi sibanibani. Akahlakaniphile. Uqala kokuhlakanipha ukusaba uNkulunkulu. Unobucleva nje. Unobungqeqe nje. Uzofunda nobuqili nje kulobucleva bakhe. Kunabazali abanomkhuba okuphoqa abantwana basebethe ukukhula ukuthi basonte emabandleni asemndenini. Ngizoxolisa futhi ukusho lokho. Kungaba imfihlakalo kuwe mzali. Phela lo mntwana ngithi ukhule lapha kwasonto sikole. Wayithola i-background lapha yakwa Christianity. Manje uma esemdala
esehlakahlakaniphile impela entweni zikaNkulunkulu, esebona emehlweni, uzothola already assignment yakhe useyazi ukuthi uNkulunkulu umbekele ini. Manje noma umphoqa ukuthi abe la kuleli bandla lakho, akahlale kulo uma ngabe esezwa ukuthi uyahlala kulo. Kodwa futhi uma ngabe sethi baba nawe mama bengicela mina ukuyokhonza kulela bandla, umbuso uwodwa, ibhasi lilodwa, udriver uyedwa, sehlukene ngezitobhi ukuthi umuntu yena umi kusiphi isitobhi. So uma ngabe kwesikhathi umntanakho esethi mina mama nawe baba ngisacela ukusuka kuleli bandla lala ekhaya ngiye kuleli, awumdedele, ngoba mhlambe uNkulunkulu ufuna ukuyomsebenzisa lapha, uyokumenza abe ukukhanya kwabantu abasha balapha ya. Mhlambe uyomenza abe yeast yabantu abasha balapha ya. Manje uma ngabe umphoqa ukuthi akahlale kuleli bandla leli, usawoti mosunqwabelene ndawonye uphenduka itshe. Usawoti mawuhlezi ndawonye uphenduka itshe. Njengoba phela abantwana befundiswa kwaSonto Sikole abafundisela ukuthi baququbale la, kukhona phela le Great Commission uNkulunkulu uJesu asinikeza yona ethi hambani nenze izizwe zonke abafundi. Mhlambe lo mntwana wakho okhulele kwaSonto Sikole i-assignment yakhe vele iqala early, iqala mhlambe 13 years, abe yi-child preacher enzima kabi, abe yi-teenage preacher enzima kabi. Manje mawumgodla wena suphambene necebo likaNkulunkulu. Into fanele uyenze umntwana mesehlakaniphile esesho kanjalo, yenza njenganonina kaMose, mkhandela ubhasikidi womkhuleko, ubixe lo bhasikidi wakho ngomkhuleko, umfake phakathi umntwana, uthi kulungile mntanami hamba uye lapho kulelo bandla osofisa ukuya kulo. Uma ngabe ehambe nesibusiso sakho, ehambe nomkhuleko wakho, nalapho le ekhona uloku umkhulekela uthi inkosi mayikwenzeke intando yakho, uyothola ukuthi uyadlondlobala emsebenzini kaNkulunkulu, engasalondlobaleli kuleli bandla akhula kulo, eselondlobalela kwelinye, esefaka insiba nempiko kubantu abasha nakwabanye abantu abafica lapha. Umntanakho abe isibusiso, uthi uNkulunkulu mekhuluma no-Abraham uthi I will bless you so that you will be a blessing. Mhlambe lo mntwana wakho wena omvumelile wahlala kuSonto Sikole, uNkulunkulu sembusisile wakhula waba into ehlakaniphile, waba into esaba uNkulunkulu. uNkulunkulu sembusisile ukuze naye ahamba ayobusisa abanye. Asidedele izimo, kodwa sizidedele sibe sikuphi? Sibe sisemkhulekweni. Sidedele izimo, kodwa sizidedele sikuphi? Sithi wena Nkosi uyazi ngabantwana bethu. Amen.